Wengenza kwethe nginibikelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Art. Mina uqala ngona kule channel qinisekisa ukuthi ugcinizele subscribe. So zonke izinto engiyiphostayo yona ke le channel yethu. Isilili ingane neminyaka ngo-12 ishayiswa imoto yashona. Uamahle nakho neminyaka ngo-12 waseKelso eSouth Coast ushayiswa imoto yase iyabaleka. Kuthe-ke mase kuphenywa kwatholakala ukuthi imoto emshayisile ile kade-ke ecele ulift kuyo. Amaphoyisa amfunile kaze amthola udriver-ke waboshwa. Amaphoyisa asaphenya ukuthi kwenzeka kanjani washayiswa imoto ebekade-ke eyigibele. Zindawo-ke lezi noma-ke izindaba-ke lezi thinta abantu abaningi kule nkundleni zokuxhumana baqalile-ke baphawula ngazo bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene. Ufisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlala lapha ku-comment section wakhohlwa ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthi usitholele zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel yethu ehamba phambili.